angazi kunini ukuthi wayivumela ngayiphi indlela ngoba emva kwalokho kulezo ngxabano zethu sihubhana sitalabhana no DSD kunje ya kwazi kwafika ekutheni nawe uyahlukana nomzo waphuma nengane nganethemba ukuthi mhlamba hayi ngoba umzo hayi untanga yethu wangakithi zohamba sambe sondelana saphinda futhi umzo sasebenza naye bayazi abantu umzo udlalela isiginqe studio kwahlula lapho ingane ngisho kuyena iseduze kwakhe ukuthi kwazi ukusebenzisana nathi yabo yazi naye yamshiya yazama ke ukwenza lokhu okwayo ekwenzayo ngampela ngabe ingane sakwazi thina ukuyifundisa ngokomculo njengathi ngoba ubaba wayo uyasifundisa bese nayo workshop thina yomculo ngisho sisekhaya nje makwa thiwa siyaxoxa kwaze kwafika isihloko sokuthi mhlambe kuthintana nomsebenzi bese ke ekutshela ukuthi uma umculo uyiphatha kanje kuze kufike la thina njengaba kwaMseleki njengoba bakaLusanda akaze sithole ithuba lokumnika indlela yokuthi uma umculo uyiphatha ngayiphi indlela uma uyindoda noma umfana ukhula ngayiphi indlela yabo sithuleke noma sizama ke sithi sifuna ukwenza lokho yabona kwasehlula ke ayikho into esasingayenza ngalesa sikhathi asitshela ukuthi hayi ingane izokhula vele uma usemncane under 18 usengaphansi kamzali uma usukhulile uyayithathela inqumo hayi kwahluleka noma ke esekhulile ukuthi akwazi ukubona noma simlanda ke simsondeza uyazi ke naye mina nginokumthisha ngisho ku WhatsApp ngimtshela ukuthi ndoda iyenzeka yona into eyenzakalayo noma oyenzayo nalabo wenza nawo kodwa uhlale wazi ukuthi njoba wena uhlase noma mhlambe ubuka njengazi uthi ulwa nekini uma ngenzeka ngenhlahla lifikini funa wazi ukuthi umuntu ozosala engenalo ikini wena labo nabo lapho bazobe nawo maku ekugcineni bayokujikela futhi bethamba kini thoda usenalo ikini usalapho kunengane lana intombazane ebizwa ngokuthi izinyane ledla amanzi bangabe ngaphosisi kungabe naye mhlambe intombazane eculayo leyo ngabe naye ingxenye yengane kaMgqumeni ingane kaMgqumeni siyazazi nje zizonke siyazazi nje zizonke impela ngoba nginokuzwa nje kukhulunywa ngaleyo ngane leyo ngiyazi ukuthi vele abaningi vele mhlambe bazoqala mhlambe bethuke besho lokho naloko kanti iqiniso nje ufuna ukuthi ukukhuluma ngoba linjalo libi lihle kodwa ufuna lihlale nje liyiqiniso liqondile yabo cha asiyazi le ngane le yabona siyazi impela siyazi ukuthi kunengane kaMgqumeni eculayo ibiza ngane izingane edla amanzi hayi asiyazi impela ngane yakwethu kusho ukuthi akuyona ingane kaMgqumeni asazi ngesisho ukuthi yiyo noma kusiyo kodwa uma ngabe kuyiyo ngicabanga ukuthi mhlambe nangenkathi ngoba lo muntu mawuthi uyambuka nginokubona izithombe zakhe la umuntu osemdala lo yana yabona ngicabanga ukuthi mhlambe ukube kuthiwa kwakuyiyo ngokudlula kwakhe ubafo ngoba phela ubafo umuntu owayedume nje umhlaba wonke mhlambe abasekhaya kunina babekwazi ukuthi beyiqhube beyilethe ekhaya ngesikhathi kudlula uyise wayo yabona manje yikho lokho kwenza ukuthi ngicina ngithi hayi impela ngizothi akusiyona ngoba zonke izingane kabafo zazikhona ekhaya nenkathi edlulile ubafo yabo uma ngabe kukhona amahlebezi athi le ingane yaMgqumeni nemiphi imizamo enike nayenza ukusondela nibone ukuthi kungabe yona ngempela noma nani nisabukela kude iyo le ngishoyo sisabuye ngichaza nje ukuthi uyabona njengoba sikhuluma ngoMgqumeni asikhuluma ngomuntu nje mhlambe yabo uMgqumeni umuntu obekadaziwa umhlaba wonke okwathi mangabe edlula bonke abazali beingane unina beingane bayiqhubha bayilethe ekhaya yabo futhi ke nathi siyazazi phela ingane kaMgqumeni ngoba phela hayi ukuthi mhlawumbe ngosikhuluma ngoMgqumeni sikhuluma ngomuntu nje sikhuluma ngomuntu ebesihlala naye ekhaya sidla besenimuni yabo manje ke ingane zalowo muntu loyo ngeke ukuthi ungathiwa kunezingane zakho ungathiwa umuntu njengaleyo awuzazi umuntu wakini ekuyinto njalo manje nje hayi impela nje sithithekile nathi ngalo ngane leyo ngoba siyeza impela kuyakhulunywa ngayo ngapha nangapha yabona angazi sisi njobesho nje mfuthu angeke nathi sibalance ngempetha kuyona yakhe ngoba siyazi ukuthi zalo mabani
akaze sizwe sibona nje kuma social network kuthiwa ingane yebhovu kungasaqalile nqwaba yabantu befika ekhaya bethi banengane abanye beze befike nengane eyazalwa ngesikhathi uMgqumeni engakayi eGoli uthi umuntu uqhamuka le ukuthi uxakeke ukuthi wayekhanda kuphi-ke ngaleso sikhathi nenye nje ingane yaqhamuka ngesikhathi sikagcabashe yentombazane naye yathi izalwa uMgqumeni yagila imanga naye yenza yonke into phakathi kwekhaya lapha ekhaya ngoba kuningi okusehlelayo phakathi kwaloya muzi ngisho abantu kuke kufike nje ikhumbi igcwele lapha ekhaya amakholo egqoka izembatho ethi azosonta le ngaphandle ukuthi ake yaxhumana nobani yabo ngisho inhlanya abantu abangekho right umuntu uhamba egibele ezefika ekhaya alaliswe kanikezwe amaphoyisa abuyiselwe emuva ngalondle kuningi okusehlelayo esingakwazi ngeke siqinisekise ukuthi ingane akuyona ekamne wethu mhlambe yiyo mhlambe akusiyo kodwa kabakubo unina noma ugogo wakhe noma umalume kwakufanele ingane bezoyithula ngisho ukhulelwe ingane ngakabikho ekuthiwa kuyobikwa isisu yabo bese kwaziwa ukuthi inja yakwamseleki idla amafutha lapha kwaNkosi uyabona manje lokho ukukhulunywa nje kwi-social network uyitshene mhlawumbe ukuthi kuyingxenye yokukhanda udumo noma yokwenzana ngoba ngisho thina esikhona akaze kwenzeke ukuthi kwayona-ke mhlambe noma ingifonela noma ifike lapho esikhona izozethula ukuthi mina uma wami kwakubani uthi ubaba wami uMgqumeni badibana kuphi kanje yabo asinalwazi ngempela asazi lutho ingane ezaziyo zikamfowethu cishe zo8 esizaziyo yabo uma ngase kwenzeke mhlambe ngelinye ilanga akhona amathuba ukuthi sinibone mhlambe nisondela kuyona nina njengoba ithi iclaim ukuthi nina ningoyise kukhona into eniyibuza kuyona noma nithola kahle kahle ubuyona noma kulungile nje mayisebenzisa igama likamfowenu ngokwesinto asikwazi thina futhi singathini ngathi sina siyovumisisa kuloya muzi sibikwe kuphi ngoba loya muntu nomndeni angithi waseKhabonini okufanele usukume dadwethu wona uze kwaMseleki uzochaza ukuthi nansi ingane izalo sibanibani wale wakubo lo eKhabonina wadibana nokwakhe ukhulekani wale ekhaya eGoli ngekhathi ezukuthi noma mhlambe ke labadibana khona kwavela nanga umntwana kodwa umntwana wayengatsheliwe ukuthi sonke lesikhathi ubengazi mhlawumbe usekuqhamuka kanje ukuthi uzalwa uMgqumeni ngoba phela sesithi isikhathi uMgqumeni nje wasikhuluma ngaye adlula cishe over 11 years adlula ungampela afana ngabe kade bayilethe ingane bazoyithula uma ngathi mina ngifuna ukusondela kuyona ngizoyithatha mina ngoba umuntu engimazi nje ukuthi mangizwa nokubona ke kupostiwe ukuthi nanga umntwana uyacula naye nazi ingane ziyahlaselana zodwa khona la ku Facebook yonke lonto le kodwa ke vele yonke into kaMgqumeni ine drama sesayijwayela thina ngoba ukuba sijwayelanga mhlambe kwakucula ngabe sesakuyeka ngoba ke kuqhamuka into enkulu engaka uyibona ukuthi izoqeda ke ngathi lento kodwa ngoba sisifika emculweni thina sifika nje singabafana kaMgqumeni akaze sincenga emcimbini ubuvela uxoshwe uthukwe yiwonke umuntu ko Facebook yabona ngalendlela engayazi ungayichaza ngithini kodwa ngoba kwangekho la sinephutha khona ngoba kwakubanga ukuthi mhlambe thina khona abantu sibaxoshile ade besenza uMgqumeni wasifuna ukusala sodwa namanje nakho sikhona ngoba ngixolise nje ukufaka igama lika baba uKhuzwayo ubaba uKhuzwayo uyazi yonke into ebiyenzeka ekhampanini ngane zomani 2010 kuya 2011